Ngoba injani mama uMthembu ngiyazi ke Nkosi yami ukuthi uzosithatha wena usibeke uthi lo mthetho nje usho ukuthini uthini lo mthetho Ngiyabonga kakhulu Ntokozo ngibonga kakhulu ungqongqoshe nokuthola ithuba lo mthetho usiza ukuthi kade isebenzi bekulwa kakhulu ama unions ukuthi uhulumeni sicela usize ukuthi sinayo imali yempesheni siyisebenzi sinezikweletu size siye komashonisa kanti sinemali yethu esiyibekile sicela ukuthi sikwazi kuyi-access Uhulumeni ke usevumileke njengoba kade echaza uMEC ukuthi usungakwazi ukuthi uthi uyisebenza usebenza uhamba uyotsheleka kule mali so ibizwa ngokuthi ke i-two pot system u-two pot system ngani na ngoba one kune pot ye savings yebo two ipot yesibili ye retirement awuzwa ke so uma ngabe usukela ngomhla ka1 September ukhokha le mali ebibanjwa vele pension ebiya ka GEPF isizohlukaniswa kabili amabhodwe amabili yes sekuzoba ibhodwe la ka savings kube ibhodwe la ka retirement awuzwa ozobu lokhu uboleka khona savings bathi ke uma ngabe usuboleka kufanele uboleke kusuka ku 2000 rand kuya ku maximum ka 30000 into esishoyo ukuthi uma ngabe unenkinga enkulu hayi imali nje ozoboleka mhlawumbe uyogrosa ngathi ungayiboleka kube khona into oyenza ebonakalayo ezobonakala ekugcineni yes so ke into esishoyo sithi le mali itholwa nombani oyisebenzisa uhulumeni kodwa uzoboleka kanye ngonyaka awuzi ukuthi kade uboleka manje bese uphinda ngonyaka bese uyaphinda futhi ngoDisemba usufunenye it's once per annum kodwa eyakho le mali uyayiboleka ngidla khona lapha kwami yes into esishoyo ngoba lolu hlelo lusha luzoqala umhla ka1 September 2024 this year manje sekunalokho ukuthi hayi uma ngabe ifika kuzoba nento enjani ayikho into enjalo iqonde njengoba ngichaza nje ukuthi wonke umuntu uzoba neaccess futhi akudingi ukuthi uresign bazokuboleka uqhubeka usebenza iage yakho noma ngabe ithini bazokwazi ukuthi bakunikeze le mali ngoba vele kuthathwe emalini yakho okade vele uyicontributor all these years